Ngiyaphila futhi angithokoze kakhulu ukuba unikeze ithuba lokuba ngibingelele. Okwami ukuphawula ngingathi nje ngiyathokoza kakhulu ukuba kufike leli thuba lokuba sihlangane sixoxisane ngendlela eya phambili, ngoba okubalulekile ukuthi iqembu izinhla zalo zihleli zimile ngendlela yazo ngaso sonke isikhathi zihola nangokwethembeka. Ukuphawula kwami ngale nyanga esikuyo, inyanga kaJuni, inyanga lena eyisikhumbuzo esikhulu kakhulukazi kubantu abasha, ukuthi ngale nyanga saba lapho okwakunoshikashika khona, lapho okwaphangalala khona abanye babantu abasha babelelwa yona inkululeko le. So-ke ngaleyo ndlela umuntu engathi uyacela nje ukuthi abantu abasha bayiphathe kahle kule nyanga, nathi uqobo njengabazali sibeseke ukuba bayiphathe kahle ngale nyanga, ukujabulela ukuthi kodwa ekugcineni noma kwaba nemiphefumulo eyedlula, kodwa ekugcineni inkululeko sayicosha. Namanje nje Sakazi, njengoba sihlangane la sishumayele lo vangeli ukuthi abantu abaphume ngomhla ka-20 nomhla ka-21, izikhungo zonke u-IEC uzobe yivuliwe, bahamba abantu bayoyi-check-a ukuthi basavelana, ngoba kuyenzeka ukuthi ugcine uthi wawuvota endaweni ethile, ngosuku lokuvota uthi uzovota kuthiwa uvela endaweni eqhelileyo nalapho uhlala khona. So-ke manje siyagqugquzela ukuthi njengoba sihlangene nje asiphume siyotshela abantu ukuthi abahambe ngomhla ka-20 noma umhla ka-21, kanti-ke nanoma ngabe akakafiki umhla ka-20 no-21, siyagqugquzela ukuthi abantu abaye bayorejista, bangalindi lolo suku lolo, ngoba ngalolo suku nolayini basuke babe baningi kakhulu. Uthola ukuthi ithuba seliyakulahlekela lokuthi uyithathele ilungelo lakho njengomhlali wase-South Africa.